Bengithi ngizama ukulungisa kanti mhlawumbe sengigxoba amakhono abantu abaningi abathanda uMthandeni. Bafethu, uMthandeni weganga. UMthandeni akawuhloniphi umsebenzi. Njengoba elapha kwi-Mother of All, uMthandeni ukhokhelwe imali yakhe njengoba eze lapha kwi-Mother of All. UMthandeni unikezwe isikhathi sokuthi aperforme kwi-Mother of All ngoba ubengekho kwi-top 30 yabantu abebevota abakwi-competition, ubeyi-guest. Onke ama-guest ebeperforma phambili ngaphambi kokuthi kuqale abantu abakwi-competition. Mthandeni benikiwe isikhathi prior ukuthi uzoperforma ngo-7 ukuze 7:15 kuzoqala abanye abaculi. 7 abenikezwe ukuthi uzoperforma ngawo. Ewazi kahle lo 7 lo. Akasigcini isikhathi uMthandeni. Efonelwe uMthandeni belokhu bethi baseduze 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 kuze kuyoshawa o-9 two past nine Mthandeni bengafiki. Yaze yaqala i-top 30 okuwabantu abakwi-competition. Kukhulunyiwe ukuthi akekho umculo ozophazamisa i-competition. Make kwaqala unumber 30, unumber 30 uzoqala ngamavoti akhe kushiwo ukuthi mangaka, kulandela u-29, kulandela u-28, kulandela u-27, kuyoze kufike kunumber 1. Afike kuMthandeni ngo 9:30. Thunyelwa ithimba le-Mother of All liyokhuluma naye ukuthi ngeke sakwazi ukuthi aperforme ngoba isize yaqala i-competition. Akekho umculi ozongena phakathi kwe-competition ngoba uzanyiwe yena wangatholakali bengasabambi ingcingo, ayikho into esizoyenza njenge-Mother of All. Benze ngathi bayezwa benomasondo, badumisa iy'moto baba abantu abahambayo. Iphele leyo ndaba leyo, uqhubeka ukuperform. Emva kwalokho anele abone ukuthi bayahamba laba, ajikele ngale kwe-stage nabangani bakhe no-DJ wakhe. Bafike baxosha u-DJ olapha e-stage, bafake ingoma yawo bangene ngenkani, ushaya usiburuke wabo ngenkani. Kuphi khona? Kuphi? Ngoba nithi ebevalelisa nje, ebevalelisa ngoba kuvalwe umsindo lapha, obengakaperform. Ubesashaya usiburuke nje, bengakaperform lutho. Ngoba sekuthiwa mina ngimphuca umic esevalelisa. Bevalelisa ini? Ebefaka oba estage. Yindaba engawuhloniphi umcimbi uMthandeni. Kuyadlalwa lapha zonke lezi imali ekhishwe lapha umdlalo. Umdlalo kuyena. Kuyoze kube nini enabukeliswa uMthandeni ebheda, nimvume ebheda. UMthandeni angimzondi mina. Ma-Red Nation angiwazondi mina. UMthandeni ukhulele kimi, ufikile ufikele kimi kwesimanzonzo uMthandeni ecula ingoma yakhe ethi ungangibalekela odakeni, hey uthi angishele kanjani mina engamfaka okhozini uMthandeni ezezwakala okhozini uzimiphi lo. Ngimzondelani wangidlelani ngoba ngishe ngithuka mina ezibongweni zakhe enzani enzani angikaze ngamzonda uMthandeni mina ngisho ngihlangana naye ngiyamhaga angikaze ngamzonda mina uMthandeni. Kodwa umuntu mina mengibhedela suke ngibhedela nje. Anginabukela isilutho nje. Umcimbi ubuhamba kahle bonke abantu baperforma ngezikhathi zabo yonke into kuzoqhamuka yena uzozenza indlondlo. Kuphi khona? Uzozenza kuphi? Endlondlo. Kuyoze kube nini? Kuyoze kube nini? Egibela phezulu kwamakhanda abantu uMthandeni enconywa kuthiwa uyinkunzi. Awuthi namanje kuthiwa uyinkunzi ukudlila umcimbi kutrenda yena. Trenda ngani? Ngiyavuma ke mhlawumbe ngonile ngokuthi fuseke ukuthi benginyanyile. Ngiyaxolisa ke ngokumthuka kodwa benginyanyile angifuni mina umfana ngigibele ekhanda. Sidalo sami nje mina. Umfana nje angigibele ekhanda ke nje mina. Kakhulukazi ke okhuliswe yimi uMthandeni uyilento ayiyona uphuma kulesi sami isandla lesi. Angifuni mina abantu bangeyisi. Angifuni. Angifuni. Yonke lemkhasheshe yenza lapha ukusa ukuthi ngaxosha uDJ esimqashile afake owakhe amsuse lapha afake owakhe ngobani? Kukuphi lapha kwamanqele lapha? Ngoba nakho nimvuma nithi uyinkunzi. Hey, umfana koba uyinkunzi kubo. Hayi emsebenzini, this is business, siyasebenza. Siyasebenza. Angimzondi uMthandeni, anginandaba futhi nabangangithuka. Like i competition guys. Ubani umculi okufanele angene phakathi kwabantu abacompete? Uyabeya bonke laba bantu asebeperformile bayahlanya emakhanda. Yena yedwa nje ophilayo. Really guys? Ngoba nakho hayi lo leli mama leli ke liyabheda vele uzimdolo unjena nje ngabe ngcono bayambulala iNIU umuntu kaNkuluNkulu akusiwo owomuntu. Umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu. Angifuni. Angifuni siyasebenza thina. Thina sinama sinesonto singalali thina. Sisebenza lo mcimbi njengoba niwubona uhleleke kanje ya. Suzokwaniwa umfana oyedwa. Oyedwa. Onke lawa madoda alapha estage athula umfana eseyisa. Hayi ningazodlala nina. Hayi ningazodlala nina. Ningazodlala, ningazodlala. Ngeke sidelwe lo mfana esimqashile samkhokhela imali yethu. Asidelele. Ngeke. Ngeke kuze kwenzeke kanjalo. Ubebheda umthandeni ngalento ebeyenza ukuthi angene ngenkani phakathi kwe-competition. Ebebheda. Akahloniphi abanye abaculi, akahloniphi ibhizinisi akulona. Njengoba sila sozama ukuthuthukisa lo mculo. Makusekhona abantu abazokwazi ukwenza umathanda bona ngoba nakho bazinsizwa. Nabancoma ukuthi bazinsizwa. Hayi guys, hayi guys. Ngiyaxolisa mina manginonile. Mina I'm sorry mina manginonile mina. Ngiyaxolisa kodwa mina into mangiyibona ukuthi iyabheda. Kimi isuke ibheda nje. Anginandaba noma uyinsizwa engakanani. Mawubheda uyabheda nje. Uyabheda, mthandeni uyabheda. Uyabheda. Mkhuzeni nina abangani bakhe ahloniphe umsebenzi. Umsebenzi lo ya. Asizile ukuzodlala lapha thina. Asizile thina hey thina hey hey sawufela thina lo msebenzi thina sawuthukelwa lo msebenzi lo. Thina hey sibuya kude. Hey sibuya kude thina nomaskandi. Abafana bafika izolo. Hayibo. Kahleni nini? Ngixolisa mina. Ngixolisa manginonile.